nje indoda mawuthi uney'ntwana usola ukuthi wacupheka kuyena unkosikazi wami lo. Impela enyangisho njalo baba, so bengicela nje ngize kuwe ngizoyithoba, ngingawugeza ngisho umuzi ngihlawule nayindlela engahlawula ngayo baba, ukuthi ngisenkingeni nje manje bengicela ukuthi ungisize. Umuzi ushuthi kwazi lonke izwe ukuthi wena walala nomfazi walala nawe. Hayi akusikhona kanjalo baba, angizili ukuzoyibeka kanjalo, kodwa hlahla inhloso yami nje nenjongo engilethe nala kuBhutunero ukuthi ngisizakale baba. Bona ndoda. Yebo. Abantu nathi. Yebo. Abakhohlana nabafazi babantu. Bayeke izintombi ngaphandle. Uzwe nje ukukhuluma lapho engathi umuntu osemncane kabi umthetho wakho. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngangingazi. Ngenqamba manga ngangingazi. Ya, ule isifundo. Ngifunda sona ngenqamba Nkosi yamama, kodwa bengicela usizo lakho mnumzane. Ngiyasicelela nje owangempela. Elela la. Akusizo. Lokuqala uzongedelela wena kithi. Uzongitshela emehlweni angizile ngokudelela baba, ngoba nje ngicele noBhutunero ukuthi bengisize, ingoba ngingafuni ukuthi ngifike sengiza mina ngihambela ngedwa nje. Bengicela ukuthi bangisize ukuze at least uzobona ukuthi ngize ngendlela ekahle, angizile ngokulo. Hayi. Akusizo lithola la. Ngiyasicelela. Wena yakho iyofunda kahle umuthi. Ayikwazi yena feli ngiyokhipha into engayifakayo ngoba ngisola ukuthi into wrong eyenzakala ngithi noma ngizikela ukuthi ngiyacelela ukuthi ube nomusa baba, ikwazi ukuthi ngiyibambe, yabo. Ngiyacelela baba ukuthi ube nomusa Nkosi yami, ngisenkingeni njengamanje. Akho umusa ngaba nawo, akho nawo, angithembe isilutho. Qhubeka nazo zakho lezo ngithi, yabo. Ngamanye amazwi singasho ukuthi nje ngingahlawula baba, mophoqa ukuthi ngihlawule ukuthi ngisenkingeni wangempela manje. Ngangazi ngikhuluma iqiniso. Lalela-ke angifuni ukuhlambalazeka mina kuthiwa ngahlawulwa indoda. Emzini wami ingihlawela ukuthi ilale nonkosikazi wami. Noma singakwenza ebusuku baba, noma bengeze bethola abanye abantu, ngiyasicelela noma nje singafika noma isebusuku. Sinibingeleleke babukela emakhaya, igama lami uNelo. This is a new show. I'm back again. I am not back again. I'm back again escreenini senu. This is a new show ebizwa ngani ngezilingo. Kungenzeka ukuthi walingwa noma walingeka. Uthina kufanele abantu sifonele, kodwa kuze kube lula kakhulu. Sizoshare i-email address bese siyothola lapho inamba yakho ukuze sikwazi ukuthi cha sikusize. Namhlanje ke sinobhuti osibhalelile naye. Wathi bafethu ngiyazi ngizoqala ishow entsha la ezilingo, ngicela nami ninginekelele kakhulu, but ke sizoza ukuthi ubhuti usiphatheleni. Bhuti wami uyaphila? Uyaphila kanjani Bhutunero? No, ngiyaphila kakhulu mfethu. Cha siyabonga mfethu ngokuthi usathelele ithuba uxhumane nathi. I'm sure na if ufika ezilingweni kusuke kungekho lula, but ke asazi manje ukuthi wena olingiwe noma wena owalingeka. But nje kafishane nje ubhuti azintroduce ukuthi ubani yena, uhlalaphi, ukhulelephi. Ngiyabonga ithuba bhuti. Igama uSiphamandla kaMchunu, ngikhulela eSikhaweni. Hayi impela. Kodwa manje ngiyala eThekwini ngoba ngifunda la eKolishi eMangosuthu. Okay. Yeah. Manje mfethu udaba yakho sizizwile ku-email, unenkinga yentwala. Yebo. Mhlawumbe iqale nini lento le? Ngasho ukuthi iqale 2 weeks back. Okay. Yeah, ngishaye 2 weeks back. Kuzube manje ngisabambekile. Okay, ngokwazi kwakho ufike kanjani esigamekweni sokuthi ube nezintwala? Because I think leyo into ngenzeka mhlawumbe ulale ngubeni ebhedayo, iningi amatolo zangaba khona, but ke ukhona ke today ukuthi usichazele. Noma sengiyiceba nje kodwa Bhutunero kushuthi angithi kwenzeka iphutha. Okay. Ngiyilensizwe obuyenze lezi zinto zokumodela, so okay. Sibehlangana kakhulu nabantu besimama, uthi mhlawumbe esinye isikhathi siqimbile, mhlawumbe mesimodela ngama-anda nani, yabo. So kushuthi kwenzeka sithi sikuleyo event isimodela, kwase kuba khona umama okhona. Esathi sahlangana naye wancoma nani,
wathi ngiright ngiyabukeka ngimude kamnandi nani yabo Yeah. so wayesethi angithathe inamba zami uzongihlanganisela amagig ukuthi ngibuye futhi ngizomodela nani yabo so kushuthi wathi sekukhulunywa ke noma ngeke kusangena kahle kodwa it's one event wenze ukuthi ngicambalale naye yabo so afterwards ngicela waphela 3-4 days afterwards sengizwe njalo ngihlezi ngiyalunyelwa so ngitsho mhlamba hayi khona mhlamba into ekhona noma skin reaction ngihambe ngafika uqala ngafike ngageza yihle mhlamba mhlamba khona i-reaction ekhona but still waqhubeka ngawuzama ukugcoba epharmacy lapha ezansi still waqhubeka ngaze ngabona ukuthi hayi ngathi sijampe ngempela khona enye inkabe yami ekuthiwa ubhave ngazama ukuthi ngifonele ejele ukuthi ngizwe ngilokhu ngiyalunyelwa kanti kwenze emva ukuthi ngilale nomama lo umama Mthembu wangithatha inkabe yami yangisa khona umunye ubaba okhona ngale e17 eMlasi maya kushuthi wayethi mephosethe uphosa izinto ethi hayi wenzi udouble thile kanje lokulala nomfazi womuntu nami ngase sengimangala lapho ukuthi hayibo kanti umfazi womuntu lo so kuthiwa ukuzilunga into yami kumele ngiyotshela umnumzane lo kamama ukuthi kahle fanele uyiceba kahle kumele ngiyiceba inkingi lapho kuthiwa kumele ngiyiceba ukuze kuzoba uyena ozolungisa lenkinga le ngibhene nayo okay asihlahle nje back sibuye emuva ukuze sithole nawe ukuthi nawe ubanga nobudedengu la yabo uthi wena uyena wencoma wena mhlawumbe wam-approach waphela ngiyathanda mase senenkinga bese niyayishintsha indaba ayilutho bhuti wami but utheme encoma wakuthakasela uncoma wakho wakuthakasela uncoma ngakuthakasela nami uncoma uthawo kodwa phela nawe phela kancane uthi insizwe inconyo manje umunconyo ngaleso sikhathi uzosho ukuthi hayi futhi uyabonakala nawe umfowenu yabo futhi ukhona umama ke ungakanani mhlawumbe ngokukhula umama ngasho ukuthi ula ko 38 to 45 noma ngiyeze ngibe specific bathi wakhe kahle muhle ngenqamba noma ekhulile kodwa hayi namuhle usabuke ukahle ngempela manje ke inkonzo yasekamereni niyenza ngokufaka ijazi noma cha nayenza nje ngoba mnandi kakhulu athi ngaqamba make izinto zimana ukwenziwa kusho kanjalo so zamane zenzeka nje esithubeni ngasho ukuthi angiliqokanga cha ngenqambe nje amanga yena akazange akutshela ukuthi hayibo we-Ben 10 if uyokubiza ngo-Ben 10 okanye wesoka lami okanye wemngani wami uthi cha mina nginawo umuntu lutho bhuti kwayinto nje eyenza leso sikhathi ukuthi siyakhuluma nami futhi ngangazi wafihla aze ekhuluma uthi hayi ukhona ubaba okhona lutho akaze ngazisi ngathola nje sengithola uba sengisesangomeni ngoba ukuthi manje sengiyabuyela naye ngiyamcheck ukuthi hayibo sengizwe udouble thile kanje kuthiwa nomuntu wena ne intwana ziproblem lezi onazo ngoba usuchazile sengiyaunderstand ukuthi iziphi lezi zelumbo ayimpela anywhere la kunoboya khona siyaphuma hayi kubi impela ngoba namanje nje ngiyezwa ngihleli kahle ne good people as much as istory sakho sikanje I'm assuming abanye bazofunda from sona ukuthi umfazi womuntu phuma emfazini womuntu kodwa ke kuba nzima ke if ungazi impela bengingazi but considering age nawe ufanele yabo ke impela ubuye kuthi ingube ndalila lengane so nami muhle lo muntu bhuti if ukuthi nje sengiyakutshengisa even now ungathatheka hayi angisafuna ngokumbona nje angisafuna ngokumbona but ke ngizwile ukukhuluma ngesibongo uMamthembu ngifuna ukuqinisekisa abantu baningi uMamthembu so ungabe ukusola abantu uMamthembu omunye lo hayi lo angakini ngoba abantu bayathanda ukuthi uMamthembu mhlawumbe uyena so sizoba protector ke abantu but if besho igama lakhe bengizothi kodwa ngoba isibongo baningi ukukhuluma kaMthembu so ule ekhaya ke namhlanje ufuna sikusize ngani thina bengathuzwe la kakhulu if mhlambe niyangisiza ekutheni ngikhulume naye umnumzane uMthembu ukuthi at least ningibekisa udaba because if mhlambe sekuthi ngiyela mina kuyena mhlambe ngangenza okunye okungaba kubakhulu nami ngiya-avoida ukubiza umuntu estudio for leyo nto leyo ngoba izodala ukuthi kuliwe kunama-bodyguard
kuningi okungenzeka but-ke sizowenza uhlelo lokumfonela sizoya emakethe bese samfonela Okay. but ngifuna ukwazi-ke if lo baba lo usuyivezile ngoba kungenza mhlawumbe akakazi mhlawumbe wacupha nje wayele enyangeni yakhe wacupha wagcina engazange ukuthi ngampela kwacupheka yini if yangamanje-ke simfonela useyathola ukuthi okay showcase umama uyangifebela and sekwenzakalile kade ngifuna yenzeke awunalo luvalo ukuthi mhlawumbe going forward kuzogcina sekulwisa But yabo nje into engayisho manje priority ukuthi kulunge. Impela nginovalo ukuthi engangilwisa noma mhlawumbe kwenzeke okwesi kumina noma mhlawumbe ngithumele ngabantu. Impela ngiyasaba. Ngingifuni nje ukuqamba manje. Manje inyanga yakho ihlulwa yini yona ukulapha kwaphela inyanga noma kufanele lo baba lo akhiphe something special Ngokusho kwenyanga ngithe kumele kube uyena ubaba lo. Angazi ukuthi khona izinto akumele zenze from iside lakhe because uyena owazi yona ukuthi usebenzise inhloboni yelumbu. So wahlahla izinto zami ilunge kuzomela kube uyena oqaqayo labo phekhona. uyabona good people lento ukuthi mina ngidla umuthi sometimes lo muthi odlayo ngeke usebenze usibanibani engathintanga something so hloniphani abafazi babantu ngabe ngithi umfowethu naye ufana bomhloniphile but ke uyasho bengazi noma ke singasho ukuthi siyamkholwa noma simkholwa but ke sekukanje njengamanje ngizocela mfethu ke siye ezitolo ukuze bese sibuya sizama ukumfonela ubaba sizwe ukuthi cha yena udaba okanje uzothatha libebe ngoba uzosamfonela mhlawumbe futhi athi hey mina ngaze ngicuphe umuntu mina usumtshela indaba ade ngayazi kanti mhlawumbe umama uthi angazi into ayifika kanjani but ngiyafisa ngelilanga na comment section abantu abazobuka ivideo basho ukuthi izintwala ngabe zifika ngocansi kuphela yini noma ifika ngezinye indlela ngoba mhlawumbe ngasothi ubaba lo akazenze lutho wena nje usimfonela usumtshela into kade engayazi azobe seyishwama naye kodwa ke engicanga ukuthi ke mhlawumbe izobhidliza umuzi mhlawumbe izowakha asazi egcina usuku wena into efunayo ukuthi usizakale protect impilo yakho umama ukamtshela wathi ayilutho umama wamthembu yes ngakhe ngamtshela ukuthi senginesimo sokuthi ngiyalunyelwa ngathi nginezintwala so ngamtshela ukuthi ngihambile ngayenyangeni ukuze ngiyohlola ngicheck ukuthi isimo sithini yabo so ngitheme ngimtshela ukuthi ukhona into engenze wona umyeni wakhe wathi yena hayi ngeke umyeni wakhe yenze lonto ngabadlala ngaye yabo so ngamtshela nami ukuthi hayi inyanga inesiqiniseko walento ebeyisho and futhi kuzomela ukuthi ngimtshele umyeni uzamile ukuthi elokho engimise ethi angayenzi lonto ngizobhidliza umshado manje nami ayikho into engizoyenza sengizama ukuthi ngiyihlenge la okay ngendlela yethu sizobathola bobabili kodwa siqale ngobaba but bengingathanda siqale ngomama kodwa ke I think it will be interesting uqala ngobaba cha siqale ngobaba okay yeah good people asibonana mesibuya ebreakini ninganyakazi asiye ndawo sikhona la Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Kuhlangene ongoti kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Sikhona isikhafulo esokubuyisa umuntu wake nowadu, ubuyisa isithandwa sakho, uthole nomsebenzi. Sikhona nesiwasho sokususa isichitho, ugeza amathunzi amnyama, ube nogazi, uthandeke ebantwini, zivuleke izinto zakho. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, iBP, ushukela, ama-fibros noma icancer. Siyavuleka isibele uthola abantwana. Siyabasiza nosisi, sikhuphula isitofu sisibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu, izwe wena wedwa, izikuphi imali. Siyabasiza nobaba, uqinisa idonki piri, uqina umthetho endlini, umama ezwe wena wedwa, alangazelele wena wedwa, uphinde umvikele bangamthatha abanye. Ukuze uthole konke lokho, sivakashele epharmacy yethu eShop number 87 ku Queen Street eThekwini. Noma ungafaka iorder kwinombolo ethi 071 305-8387. Siyakwazi ukukudilivela noma ikuphi lapho khona. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa imvelo ukukulapha. Yeah, asifona. Hello?
Hello. Sembona baba Mthembu. Yeah, sabona. Niyaphila baba. Siyaphila njani? Niyaphila baba. Ubukhuluma noSiphamandla Mchunu la. Yeah. Oh, Machungwa. Kubela. Ubukhuluma noSiphamandla Mchunu baba. Angazi ngayichaza kanjani kodwa ngingasho ukuthi ngihlala ngala eThekwini. Ukuthi angazi baba ukuthi udaba ngizokutshela kanjani kodwa ngicela ukuthi ngimane ngihlale kulo nje njengoba kunjalo ungalokho enkwekwa ngemasayidini. And bengicela ukuthi ubaba mhlambe ngalithathele phezulu noma reacting ngenye indlela, but bengicela nje usizo kuyena and ngiphinde ngizondlala amacala ami kuyena. So baba kwenzeka inkinga la. Kwenzeka inkinga angisho nje ukuthi kwenzeka inkinga kwaba ukuthi ngilala nomama wasekhaya lakho. Ya ilokho baba. Manje senginenkinga la yezintwala. Lokho ezibhizi nje ngiyalonyelwa ngaso sonke isikhathi and ngithe ngithi ngiyohlola enyangeni. Kodwa khona into baba kumele eqaqe from iside lakhe ukuze yonke into yami izolunga. Wendoda. Kahle uthini mina? Ngithi kwenze inkinga baba ngalala nomfazi wakho. Unesibindi sokudaga ukuthi ulale nomfazi wami. Ngixolise baba, ngixolise nokuzoyibeka kanje. Bese kuphoqa isimo, ayikho into yade ngizoyenza nami. Wendoda. Yebo. Unesikhathi singakanani uwenza la amanyala akho noma lemkhuba yakho? Into eyenzeka kanye baba, ngase ngiyalunyelwa ngase ngiyama. Because ikwenzeka kanye nje kuphela kwase kwenzeka zonke lezi inkinga. Uyalunyelwa yini? Ngiyalunyelwa ngaso sonke isikhathi. Cathi kuthiwa ngineyintwala baba. Ndoda mawuthi uneyintwala usola ukuthi wacupheka kuyena unkosikazi wami lo. Impela enyangisho njalo baba, so bengicela nje ngize kuwe ngizoyithoba, ngingawugeza ngisho umuzi ngihlawule na indlela engahlawula ngayo baba, ukuthi ngisenkingeni nje manje bengicela ukuthi ungisize. Umuzi ushuthi kwazi lonke izwe ukuthi wena walala nomfazi walala nawe. Akusikhona kanjalo baba, angizili ukuzoyibeka kanjalo, kodwa hlahla inhloso yami nje nenjongo engilethe nala kuBhutunero ukuthi ngisizakale baba. Bona ndoda. Yebo. Abantu nani? Yebo. Abakhohlana nabafazi babantu. Bayeke izintombi ngaphandle uzo nje ukukhuluma lapho engathi umuntu osemncane kabi umthetho wakho. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngangingazi ngenqamba manga ngangingazi. Ya le isifundo ngifunda sona ngenqamba Nkosi yamama, kodwa bengicela usizo lakho mnumzane, ngiyasicelela nje owangempela. Elela la akho sizo lokuqala uzongedelela wena kithi uzongitshela emehlweni angizile ngokudelela baba, ngoba nje ngicelena noBhutunero ukuthi bengisize ingoba ngingafuni ukuthi ngifese ngiza mina ngihambela ngedwa nje. Bengicela ukuthi bangisize ukuze at least uzobona ukuthi ngize ngendlela ekahle, angizile ngokulo. Hayi akho sizo lithola la. Ngiyasicelela wena yakho iyofunda kahle umuthi. Ayikwazi mina feli ngiyokhipha into engayifakayo ngoba ngisola into wrong eyenzakala ngithi noma ngizikela ukuthi ngiyacelela ukuthi ube nomusa baba, ngikwazi ukuthi ngiyibambe, yabo. Ngiyazicelela baba ukuthi ube nomusa Nkosi yami, ngisenkingeni njengamanje. Akho umusa ngaba nawo akikuthembe isilutho qhubeka nazo zakho lezo ngithi, yabo. Ngamanye amazwi singasho ukuthi nje ngingahlawula baba, mophoqa ukuthi ngihlawule ukuthi ngisenkingeni wangempela manje, ngangazi ngikhuluma iqiniso. Lalela-ke angifuni kuhlambalazeka mina kuthiwe ngahlawulwa indoda.
emzini wami ingihlabela ukuthi ilale nonkosikazi wami. Noma singakwenza ebusuku baba, noma bengeze bethola abanye abantu ngiyasicelela, noma nje singafika noma isebusuku noma isekuseni ngovivi, noma singenziwe noma singenza noma isendaweni efihlekile baba ngiyasicelela. Ayikho into engavela. Leyo nto singayenza kodwa still izovela obala ekugcineni. Iyenziwe ngokumnyama kodwa iyavela obala. Mina futhi engayisho wena ukuthi akusizo ngakuthola nginikeza lona khohlwa ndoda amadoda. Khohlwa nokungcola kwakho lo hambe ukuthi ulala nabanye abafazi babani. Ngangazi baba, ngangazi. Udalelwe lo ukuthi ulale nabafazi babani. Nkosi yami, ngikhuluma iqiniso ngangazi, ngangeke ngiyenze leyo nto. Uyazi-ke manje ngithi. Inkinga ngaze sekulethi baba, ngaze sekulethi. Hayi. Ngaze sekulethi and sengilimele manje, already sengihlabekile. Ngaze sengihlabekile vele sekulethi. Ngiyasicelela baba, ngenza nanoma yini Nkosi yami, ngiyasicelela. Ngisemseni wakho njengamanje. Ngiyaxolisa leyo zinto ngifuna ukukhuluma ngayo lento, angifuni ukuze ngikhulume nje ngayo lento. Ngifuna nje ngoba wena unale nkinga onayo evela ukuthi wena wawenzani unkosikazi wami ngithi, yabo. Usho nje ngamanye amazwi nabafazi babantu. Usho le nkinga ukhulume nayo nje wena ukhoswe mina la ngithi. Ngoba angifuna ezohlambalaza umndeni wami, yabo. Lutha ukho kanjalo even ucungisiza. Baba kunjani? Nkosi yami njani? Saphela baba, sixolise nje ukuthi sikuthinta kanje. Unelo lo sisestudio kahle kahle. Lensizwa le ifikile la ku TV izocela ukuthi silekelele isikhulumise nawe ngoba manje yahlangana nomuntu wesifazane benza kabe bakwenzile yayingazi yona ukuthi hawu lo muntu wesifazane lo uthathiwe okanye ushadile isiyithole isikulelo utakwato ngoba iyakhuluma futhi naye yathi hey nakho senginenkinga kanje ngicela ukuthi siyilungise wathi hey cela ukuhlwana nami mina usola umnyeni wami uthi umnyeni wami uyathakatha wara kodwa ke ngiyezwe inkulumo yenu ukuthi baba cha akayiphiki ukuthi khona imizaba ayenza ngokusola ukuthi ngathi ekhaya kusahambe kahle. So lensizwa kahlahla icela uxolo ukuthi ukwazi uyilekelela iyona yayingazi kuba yayazi hayi ngoba yakhe yayidelela if yayazi yayingeke izinhlobo isondele emfazini umuntu. Nawe mfethu uthe ubani unelo lo uncongo. Yeah, awucabangeke nje le wena yehlele wena uzoqonda umuntu akutshele ukuthi ulale nomfazi wakho, yabo. Ungayithatha kanjani nje wena lento ngoba phela lo muntu mina ngisethi uyangedelela phela lo muntu yabona ulehlisa isithunzi umuzwa wami futhi. Nokuyiqiniso lokushoyo bengingaphatheka kabi kakhulu uma ngazi ukuthi lento wayenza azi ukuthi ngikhona and manje usezongitshela emahlweni but benginga-understand uma wayenza engazi ngoba phela kahle kahle into efana nale kunzima ukuyivika uma uzohlangana nabantu emadolobheni nishelane kube nje bese late uyithola ususelesimo lesi angifuni uqamba mangasona siyihlazo and nawe nje sekufika umuntu ezohlawula ngenkomo ehlawulela amanyala afana nalawa ngicabanga ukuthi akuyona into eyamukelekile kodwa ikhona indlela singayithola ukuthi silungise nje mobeke retex ucuphile uqhamuke igundane libambe usungazobamba lithi kodwa mase libambekile uyabona nale igundane kanti ilibhisi lona la ekhaya ngithi so le ndoda cha bandla ngicela nje ngihlonipha nawe ngiyahlonipha wena impela kodwa ngale simo esenzekile ngeke ngikwazi ngempela ukuthi ngizibandakanye naso ngoba lento into ezomhlambalaza emphakathini. Ngahlala kanjani umfazi wazi ukuthi walala nenye indoda iphinde mina yazi ngazodla amanyala engwathi yozwa yiyona. Iyazwakala mhlawumbe baba iphi lenyanga oyisebenzisayo enamandla kangaka? Hayi imfihlo yami leyo ngoba phela uma ngikhulumalana ngiyozama nami ngizwela khona into osizayo ngaya kuyena angeke ngikwazi ukuyisibisa umuntu ozofuda khile imkubo ofana nale ngoba abantu abanjengana laba abantu bokulungisa bokucushwa yabo ngoba baningi amantombazane la eminyaka yabo baningi amantombazane ufunani umfana ebafazini babantu ngangazi baba ngangazi ngikhuluma iqiniso hayi ngeke ngikwazi ngempela iza
ngeke ngikwazi ungazama nje ufake oshiboshi ufake ubani nobani into mhlambe khona into oyino amadoshana lawa athengwayo nawo kanjalo uzame ngikhe ngazama ngakuthenga baba kuyanqaba kuthiwa kumele kuze kuqaqe wena impela so ngikhe ngazama nje phela ngathenga iwasho ngithi ngiyayigeza ngaze kulunga inkosi yami mhlawumbe mengakufakela imali baba just nje ukuthi uvume nje angangezi uzohlawula mhlawumbe ngemali ngebhenki ngiyaxolisa imali nginayo bandla cha ngiyaxolisa imali nje nginayo angifuni ukuthi ngibize kube khona into yakhe nje ezokwazi ukuthi mina khona into yakhe engayidla ngoba yena enzela amanyalo okulandela umfazi wami cha fanele lo muntu phela manje selobola umfazi wami kumina yabo hayi angeke ngikwazi ngempela uyibhala kwami lokho hayi sabonga baba ngesikhathi sakho sathemba ukuthi mhlawumbe uhamba ngesikhathi uzokuthola uxolo ngaphakathi enhlizweni hayi kulungile ngiyabonga sibonga thank you akulungi butne hayi yalo le ndoda le angifuni uqonda manga as much as ngi-understanda kuloko wayo kodwa mara ngangazi ngikhuluma iqiniso nkosi yami ngangazi nkosi yami no ngicabanga ukuthi umuntu osefanele bese simzame ngasese ngoba sesithole ukuxhumana naye and azange abe nankinga omunye bengafuna nje ukukhuluma ngicabanga ukuthi nayo into leyimehla ngaphezulu into emezoqhamuka kanje iyathusa khona iyathusa khona enqamba mama ngeke silindeleke ukuthi idawo lokucayi kanje usezophuma le-answer manje kodwa ke cha udaba lakho mfethu ngoba sesimtshelile lo baba lo ngiyathemba ukuthi naye uzokuthola ukuxola enhlizweni and nabanye mhlawumbe bazoqhamuka abazothi thina singayilungisa le ndaba le sizokwamukela email address ethi khona ku screen ngicabanga ukuthi udaba silivele kanje bakhona ochwepheshe mhlambe nalenyanga baba bese ngithi ngiyayibuzisa manje ukuthi ba lenyanga ngibonile uyibuza lapha mhlambe nayo iyodabuka bese sithi ayicansizwa ungaphindi uyenze into efana nale kodwa ke awulungise kanje sesithemba ukuthi ukhona uzovela phambili engamsiza kakhulu siyabonga mfethu ngesikhathi sakho sizamile noma kungalunganga but ngithemba ukuthi akulunganga kwamanje kusazoqhubeka kulunge going forward ngoba sophela simzame lo baba lo ngiyakuthemba lokho ngiyakuthemba kodwa ke nawe kumama wasekhaya masebuya ungaphindi uhlangane naye athi nawe unqabile ukukusiza hayi impela ngeke ngisaphindi ngeke ngisaqala ishona nokuqala kahle kahle nje kumele idlelele ukuthi nabantu besimama abalungile hayi bonke ababantu ngifunde kanzima ngithi yabo manje nami bengithi ngiya explore ngithi ngihamba izinto kancane yabo manje sengisenkingeni ngisenkingeni enkulu no kuyinkinga ngendlela esimanga udaba lakho kodwa ke siyathemba ukuthi kuzolunga Ningizimu Afrika cha ayivideo asivale singaze sinimoshele idatha umfethu uselibekela udaba lakhe wasazama ukuthi simfonele ubaba wasekhaya lo okuyena ohamba inyanga esebenzayo cha enye into engizoyincoma ngenyanga yakhe iyasebenza as much as umfethu affectekile kodwa ziyafuneka inyanga ezothi umuthi uyithuma ikwenzela into efana nale but ke sithemba ukuthi khona abantu abazovela basichansizwe singayisiza thina sabonga kakhulu ake sinje next time stay blessed.